bakhona abantu abangakunceda. Mama, kuzokufuneka ujongane nenyani ngoku. Well done. I take it back. You do have talent. I told you, if you go back on that stuff, then it's over. Why? Bengancane lokho singetshunayo. And yazi nawe, one thing funa ukutshona music. Asangithanda uqambi lokho kama. Ngohlelo akasamse groove. Manje ayikho into singayenza. Unless mangabe wena ungamuva ama-broadcast dates. Okay, nami ngizokhona ukuzinikeza isikhathi ngibheke ama-audition tapes. Okay, ungawari nomonde. Kuzolunga. Bye. The entertainment industry has been dealt a blow with the premature loss of yet another young star. Well-known actor and TV presenter Shane Sibaya has died in Johannesburg last night. Paramedics on the scene confirmed that the cause of death was a heart attack. Speculation is that this may have been due to a drug overdose. Hello? 25-year-old Sibaya was attending a party at a popular nightclub club Destiny. No. Mamela la. Lemntu ama-drugs, ama-rumors kwamanje. Ukuthi nje amaphoyisa athe kithi we have to wait until kuzokuhlolwa isidumbu sakhe. That is all I have for now, Sipho. Ngiyabonga, bye-bye. Hello? Ayanda. Usipho lokhulumayo sisi ngiyaxolisa ukuvusa eksena ngaka. Who's this? Usipho lo intatheli. Bengifuna ukwazi nje sisi ngawe no Shane. Shane. Ngizwa kuthiwa beninobabili izolo ngalesikhathi eshona Shane. Uwazi bethu uthathe idakamizwa. Ayanda. Usekhona sisi? Of course I didn't. Awukaze wena uthathe idakamizwa naye. Yena Mtundini, azange ndakhe ndathatha iziyobize ebomini bami. Ukusho ukuthi beqamba mangaka mengime interview. Stop it. Shane ebengumuntu right. Bese mncinci ukuba ngafa. Yini engicela ngikhuluma ngayo noShane ngaphambi kokuthi ashone? Siyasaxolelana. Siyasadanisa sobabini. Besixabene. Kodwa ndiyavuya ngokuba siyasaxolelana. Benithandana ingane noShane. Anikwazi uthetha nawo ngoku. Now look it. Do you so to heal? I said as banga, a journalist. What's wabisa? Pasat like patla sa lidi pampiring kamatsat. Nikesho ba
Angiyakutshela boy. Yabona nama sengibona mfana ngifuna ukuvaka kanje emhlabeni boy. Kuthi isikhathi ezomfana ngisemgangathweni ngitop or kanjani? Mara yini smoko ngapha? Ngani manje? Hona usoyenza ngathi manje beniyimpintshi nihuzuka lonke yini? Awubonanga la Clem mfethu bengekho grandma vatsho. Boy. Wona usala usifile kamnandi ejabulile angithi? Awuthula uyabheda manje. Mamela ke boy, ukuphathele into ezimnandi. Izona ezibezakala ithina ngicela umntana lo Azanya via Metro FM ne. So uthe ufuna interview. Wazanya? Yo, angimbonanga mos. Yo, uva alien ara nhleke yabo. Mara manje ivara ukuthi track yethu imshaya ngaphakathi. So i-interview ifanag. Vandag. Yo. So ngizobuya ngokulanda litha on ke bro, ne? Sure. Venus. Khumbula boy ne. Ngadla ama drugs. Xolisi wenza ntoni? Uxolo, bendizivale amehlo. Oh, bekuqale kwathini? Benifuna ukubona kuba kunjani bayemfama. Oh, nyana. Xa ngiyoyenza ucwaningo lwamehlo, ndawusose ndikufakele isicelo nawe. Kuzokulunga uzakubona. Sibaya was at the club, which was hosting a party for his new TV show. But the Chisa celebrations ground to a halt when he collapsed on the dance floor. Sibaya was a child star on TV. He first won praise for his role. Uqeda ukuvela ku TV no Precious. Yebo baba, besibizo DJ Sibu. Ubezodlala iculo lami. Siyami. Ingane yabantu elunge kangaka. Kahle ma, kahle. Lo muntu ubulawe lezi zinto zona lezi ama drugs ade zidla. Emaphepheni uthe kahle we. Ubukhona nawe lapho. Yebo ma, angakhona ukukholwa namanje. Uyabona izinto ezenzeka kule mjuquzo yenu? No ma. Ube sasaziba lelithizane lapha kumabona kude. Leli nawe obukade ufuna ukulisasa. Akabulalwanga iTV show. Kuyo lena club lapha edlala khona iculo lakho. Bafana, iyona impilo ufuna ukuyiphila le. Iyona impilo ufuna ukuyiphila. Cha baba, ngiyaza kwalungile ama drugs. Kanti nifunani kumina? Sikhathazekile ngakho. Usheni yena. Ufile. Yimini umuntu ogcina ukukhuluma naye ngaphambi kuthafa. Ayizashale izofuna ukuzizwa. Yazi ubheke mfethu. Uhleli kaje, uhleli ngathi umfundisi. Indaba la endlini nje abangifrustani mfethu, yazi. Bonke nje bayafana nje wena hayi. Sengikhathele no. Abasha amathu wehlisa oil. Ngifuni kehlisa oil jo. Hayi. Ndoda yazi nje. Ngifuna landa amaphupho wami. Enabo frustani endlini sengifuna ukuvaya jo ngoba bangijudge for yonke into engiyenzayo. Shane ayava your board. Okay. I'm as free as a bird. I fully understand, Nomonde. Kodwa mara i-memorial service izomela simambele lapha yana e-studio ngoba sinane imali ukuqasha ile ntuzana ivenue. Yeah? No. Ngakhathazeki my love. Sizobhadala yonke into. Oh, okay. Nomonde. Hey, ngoba bani umunye futhi? Yazi athi anyeke bakhona ukupostpone i-broadcast date ngoba sebamakhethe kakhulu eChisa and besides ayikho into bazoyifaka esikhaleni sayo. Andiyazi inkinga. We can only hold a reshoot for 2 days at the most. Ngemva kwalokho yonke into kuzofanele ihambe ngomumo. Plus memorial engimele ngiorganize futhi. Must ngathola nje enye present. Haven't we seen all the tapes? No, ikhona yokugcina. Tabs. Yazi ukuthi yini?
I knew ukuthi bengenza mistake ngokucasta uShane. I knew it. Bengifile egazini lento leya neza. Hey, ibingekho into soyenza ukhohle ukuthi besingekho isikhathi. I know. Kodwa mara yazini, never again ongibona ngi-ignore i-intuition yami. Nasi ngiyafunga. Nokuthi yazi ngithembe i-drug ingitshela ukuthi no, I don't take drugs anymore. Khohlwa. Yazini, ngivumile ikhathaza kakhulu lento. Into nje ezodlula. At what cost? At what cost, Tabs? Angisenayo private life, uyazi. You know what? I speak at a tape. Maza ngazi ukuthi ngenzeni manje. Phela makangayibona lento ngifihli. Vele uphula iTV. Awuhlekisa. Phela makangayibona lento angazi ukuthi ngizoyenzani. Mngani wami. Kahle yini inkinga yokuthi ye kwi-night club? La muntu afele khona futhi ngihambe ne-boyfriend nje angayazi. Futhi yini inkinga yokuthi ujwala nobafana? Mngani wami, phela ugogo wameza kudala. Uzofuna ukuthi baze bazobhadala amalobola bese bazo-introduce ifamily. And ubaba ungikhulise ngumZulu, ugogo ufuna ukuthi ngishade umNdebele. Namhlanje usakufundisa isiNdebele. Phela ngazi ukuthi ngiyenzeni. Makangayibona phelile ngami. Wena ungcono, mina uma wami she wouldn't even notice me even if bengifunda indaba. Mngani wami, ungakhulumi kanjalo azi. You know she cares for you. Oh no, I do know that. Just not as much as she cares about the outtake. Sometimes ngifisela ukuthi babambeka lazi. Ngabe yonke le issue seyisolvekile. Vele uphula iTV. Azini. Ngavele ngikhipha iplug ne. Do that. Precious. Oh, mngani wami. Azini wena. I'm so bad. Angikhona ukuthi uyenze lento le. Jeez. Singiphathile staff esibhayi nana nje ngikhona ubelieve. I mean, siphethe staff and the staff and siphethe the staff. Umfana lo unalento ethandekayo mina. Enemusha kwi-industry. Bengeke sasifuna imali eningi. Jabani. Kuntsho ushambona umuntu lo. Yena lo weshluthu lo. Awusamkhumbuli. Yilo ngamxoxa kwi-audition angakacedi nokuceda. Asichubeke please. Umunye uShane lo. Well, ebewugcina ke. What? You know, maybe funeka sibheke kona kwezinye indawo mina sikwazi ukuhlela ukuthola ipresenter. Yeah. Yini singatholi umculo wequiet mhlawumbe? Ethabani. Oh come on. Ufuna ukuthi singene enkingeni manje? Cha ngeke. Hey, already. Ayana. Hey. Are you okay? I guess. Andikho right. Shame. That's terrible, sis. Yazi ndifila ngathi nilahlekelwe. Ayana yazini. Uzosizwe isikhathi sis but you uzoba right. Cishe ngakanani Thabani? Bengazi ukuthi wena noShane kanti beniclose ngaleyo ndlela. Besine connection kwasekuqaleni. From kuma auditions. Hayi. Esicaweni enye mina naye. Besiclose kakhulu. Oh, bengazi sim. Thabani, simreplace ngobani mara uShane? Nyanzelekile basimreplace. Ndisho into yokuba ngayenza ishonto indethu. Abanye abantu bebeza audition amos bebengekho good. Sidinga intombazana nomfana. But besides lokho man, bengifuna ukuthi ungenzele ama voice over namhlanje but ukwenye isimo so you can take the day off my love. Hayi kulungile akho ngxaki, ngiyasebenza. No. Thina sibizilana, you know, so you can take the day off. It's fine. Okay. Kulungile ke. Anyway, khona izinto kumele ndiyozenza. Kodwa xa ninida, I'm available. Okay. Hambe kahle. You should be there ngabangani. Uyamkhumbula ethi uShane ubezile kwakhe. Thabani, ngiyakhumbula yazi. And wathi Ayanda uShane was totally out of it. Mhlambe wayengacambi namanga. Eish, asimphe futhi lo mfana.
Well, you tuned to Metro FM with me, Azania. This is a brand new track from a young artist. He's new on the scene. His music is causing waves. I think my prediction would be that this is going to be one of the summer's biggest hot songs. Prince is his name. He's here in studio. I'm going to be chatting to him shortly. But you know what the freaky thing is, right? You all heard that Shane Sibaya passed away. He actually passed away on the dance floor while the song was playing. We'll be back. Hey, Bafan. You know, I left before it happened. Sorry. No, sorry, sister. But Paxton is up on the track too. But you keep on saying Prince. We both did it. Right. Yeah, nekimtseba fella. Yeah. So were the rumors true? I mean, I hear that Shane was on drugs. Well, nikbualena before avaya one. And napusha ecstasy coke. This is a fact. You know this for a fact. I am. Nadichuna ntutse pelaka. You know, and he even tried offering me some. Hold on. This is the Sound of Breakfast on Metro FM with me, Azania. Just introducing you to the music that Prince is about to blow up with, and we'll be chatting to him shortly. But you know what? Truth of the matter is, right, I have this on good authority. I have it on record from Prince that Shane died from a drug overdose, that he was on drugs, and it was a huge problem in his life. And I think we need to say it as it is, because this drug problem is definitely getting out of hand. We need people to speak up. No, you weren't supposed to say that on air. Why not? Why not? Yo, mngani wami, i-track liyashisa ne? Ushayini mafana lama drugs. So, she came back. Dumela. Take off those sunglasses. You're not a celebrity here. Look, something terrible happened. I don't want to know. You'll work your month's notice or deal with the company lawyers, and there'll be a disciplinary hearing. But the TV shows... The TV show doesn't exist here. This is the real world. Now get back to work. We'll carry on later. Oh, dear. I thought you were... There is something wrong. It's my boyfriend. Oh, dear. He broke up with you. He's dead. It's Shane Sibaya. It's been all over the news. The boy in the nightclub. We presented the show together. Now she's making me work. And she won't let me resign so that I can do the TV show. The witch. Is something wrong? Yes. You should be ashamed of yourself, treating the child this way. I won't come here for treatments anymore. Not ever. Won't work. I'm not going to fire you. Oh, a thing. Sibaya was at the club, which was hosting a party for his new TV show. But the Chisa celebrations ground to a halt when he collapsed on the dance floor. Umxolisa uza kuya kucwaningo lwamehlo. Hayi kungangcono xa engaya. Hayi nabakho abantwana kuyofuneka beyile. Hayi. Abantwana bangomana ngxaki. Ingathi ngakujonge aba bakhe abantwana. Okanye mandithi yithi danki kuba awuzumbona ayanda kula TV show. Uthetha ngantoni kanye? Uza kuzifumanela sooner or later. Ndiza kuzifumanela ntoni Thami? Le yakhe neziyobisi. Uthetha ngantoni kanye? Uayanda usezendabeni and kuthiwa kusweleke umuntu zezi drugs. And uayanda ubenaye xa esweleka. I hope bengatyi kunye kanye naye ezi drugs.
Owami uAyanda hayi akasoze. Nokuba kunjalo. Ubuze ndizibuza wona ngokuba angayenza njani uAyanda lento kumosha imali etywaleni. Ifamily yakhe isokola kangaka. Phofu ke nokho. Anathembela kuAyanda ikhona imali yegrant. Igama lami nguPretty Ndlovu. Kodwa soon ngizawuba uPretty Khoza. Oh, of course, Buchilo. Kanene uyachata. That's why I came to the professionals. Hayi, especially makeup. Azange akwazi ukuzenza. Uzawuba ngumtshakazi omhle. Awuthandi? No. Kodwa is the latest look. Oh, I'm terribly sorry. She's in training. Thanks anyway. Oh, benifuna ukurecommenda nale body lotion. Incha, and it's very good. Avimand. It's a pity though about the rumors. What rumors? That they use a special ingredient in it. Cat urine. I'm going to change. I'm so sorry. Ayanda, go. Go right now and never come back. Sure. Bye. Ayanda. Sipho. Ubekwenza na? Ngifuna uku-interview. Ayilunganga ke lento eniyenzayo. Into yokuba ilizwe lonke liza kumkhumbula uShane ngedrugs. Hayi ngomsebenzi wakhe. Yithini ngobuntu bakhe? Utheni nahlangana esontweni? Ekuqaleni besingavani, kodwa iye yaphela yonke lonto. Ekugqibeleni besesivana. Akhona mnye phakathi kwami naye. Okay waziva ngolohlobo ngaphambili. Benithandana? Besithandana kakhulu. Yonke into yenzeke ngeqobuliso. Sininzi izinto benifuna uzenza naye. Khawuleze wathatyathu. Uthe wena ubungazi lutho. ngoShane nedakamizwa. Ndicinga uba kukhona umuntu oyawamnika zona phaa eklabhini. Mhlawumbi uye waba nobu-ethe-ethe wanikezela. Uzothwala kanzima sisi. uShane nje beshonile nje. Ube intandane. Bendiyiyo yonke into kuye. Asike sikhulume ngawe ke manje. Wenza kanjani ukuthi ubambe imisebenzi emibili esikhathi esisodwa? Lotshani koko. Bakuphi isikhathi eside kangaka wena? Bengifuna nolindiwe manje sesithatha ibreak. Ngathana ngaluphani bengizokubamba ngalezami izandla. Khona abakhenu bazokuthini ngami? Umphakathi uyokuthini ngami? Bayokhuluma abathini ngami? Hayi man. Koko sobonile mabona kude. Ngime ngimfundise bona aye emaphathini. Yi? Hawa. Ngime ngimfundise ukuthi bagomojela ama drugs bafe. Hayi khona ni. Koko ngiyile nje angenzanga next. Ungitshela mala, uthekimi uyokutadisha. Ngiyaxolisa koko. Into leyo nizongilimaza. Ngiyaxolisa. Lisa ukuthi uyaxolisa wena man. Lisa. Sukela namhlanje khona khohlwa umdanso wakho. Begodu nakuyi matric dance ulale wakhohlwa mfazi abantu. Koko ngiyacela i-matric dance. Yazi ukuthini mnanami? Ngiyabazi labantu abathatha idakamizwa. Ngiyabazi kunjani mawuhlala nabo bebhema wena ungabhemi. Bafisa bekuthatha ngathi uyislim. Yazi ngibhizi ne. And ayikho into wrong ngiyenzile so mafuna ukuhamba uyotshela baba nomama ungahamba. Ngoma yakho ngizwe ekseni idlala eradweni silokhu ihleli manje engqondweni yami asafuna ukuphuma. Shomfo. Userious vele ngale ndaba emusic? Mfethu ayikho into engeke ama serious ngayo life yami yonke mfethu.
Mina noBuxton no. Sinama-dancers and khona inhlaphi sophufuma kuke siphusha itrack yethu. Cela ungayizwa kabi lento bafana ne. Manenza lento zakho noBuxton nihamba ama-night club. Ngicela ningamthatha uPrecious. Uyamazi ugogo lo muntu alifake kuleso salukwazi. Bayibona indaba nizothini? Nase ngempintshana yakho yazi. Bokungasimpintshana mfethu. Bokumuntu nje engimaziyo. Mara bokungamelanga bhore jo. Ngisiyena lo muntu ocathi nguyena. Angilokho ngithatha indaba ngini kumama nobaba. Ngibatshelile ukuthi uBuxton bebhema insango la endlini yabo. Guess not. Ba worried ngawe man yazi. Ha mara ubatshela ukuthi if baqhubeka lokuba worried ngami bazogcina bangenza nami ngibhema ama drugs. Azwena. Oko wathi wasweleka. Izinto zami ngendlela. Iziyobisi zona? Zitheni ngezona auntie? Yani na. Ndicinga njalo. Mama kube egula lixhala. Kuba lokhu igcwele ezintlatweni nasezindabeni lento. Auntie, ibiyipati ye-TV show le. Bengenokwenza ngakumbi bokunyanzelekile ndiphayana. Wanxiba waba sisicicibala. Noba yakutyapula kemalini nganani lampahla. Ha? Wazibhija wajive kwi-night clubs. Ngelo xa umama akakana nix yokutya apha endlini. Nomxolisi lo akabibikho. Hayi auntie ayonyani leyo. Ke ngoku ndilapha nje auntie. Umama ndiza kumjonga ngokwami. Njani? Njani umosha imali ngohlobo? Andimoshi imali auntie. Anayo imali eyaneleyo kuba ndingade ndiyichithe ngolo hlobo. You usebenza kwi-TV, please. Lonto ithetha ukuba auntie ndinemali eyaneleyo. And enye into bese ndithethile nomama ngezinto azidingayo. Zazazi kanjani into azidingayo? Hayi man kwanele ngoku. Ndimfama isithulu. Yekani ukuthetha ngami ngathi andikho apha. Tindambe. Kuba ndiyabona ndisafuneka apha. Awu. Sikuradike ekhaya. Awuyazi ngifuna ukubonga for i-office lakho. I-laptop yami ivele yangenzela ezinye izinto. Akunankinga. How's the writing going? Azinenkinga la ne-starring. Angazi indaba. Yes, man. Angeke ibe like the one that I'm experiencing khona manje yazi. Khona manje kumele ngikhokhele i-memorial service yakashane, including i-reshoot. Hayibo. Umndeni wakhe? Turns out ukuthi akanamndeni. Yabo lo shona khona udala inkinga noma seshonile. Tshela. Mandla. Iqiniso. Why kumele kube wona ukhokhela ama-memorial service oshane? Ngenapho nalapho. It's the least I can do. This whole thing lana solve yonke lento and everybody else will feel better about it. Mina. What? Yabona wena. Endlela yenza ngayo ngathi benijona nalo shane wakhona. How dare you, Mandla? Uyazi ukuthi bekubhoni lebakujwa noShane. Ha? Akashadanga nje loyo. Shadile of course. Mina ngijolo ayanda lokho. You know, the way she was so freaked out, you'd swear ukuthi uye lo bekajwa noShane. And anyway, ubhoni noShane had this humongous fight kuma auditions. Yo, yabona TV. Yabona drama yenza la behind the scenes. Iyayidlula lesibona icamera ngiyakutshela. Mina ngikhathele manje uyazi. Ngikhathele yonke lento enzakalayo. I'm just tired of crisis management. Ngikhathele ukuba the only one that is responsible for everything. I just want to go home. I just want to spend time ekhaya, you know? Ngifuna ukucela umndeni mina Mandla. Yes, babes. I want it in life more than anything. I'm driving. Good morning, Angel. Morning, baby. Oh. Yo.
I-memorial service kasheni namhlanje. Ngifika ngokusupport. Yazi ukuthi angibelanga kamnandi. And if ngathole present Mandla, I'm telling you phelile ngami. Khuleka yonke into izolunga. I'm sure khona umuntu wayidlalela project echisa out there. Sawubona ba? Sawubona. Phelele bese baba. Yazi wena ucabanga ukuthi kusehotela la. Cha. Musa ukubehave ngathi kusehotela. Ngizahamba ngiyothenga baba khona manje. Usuku wacabanga ukuthi uzokwenzani namhlanje? Siya rehearsa and then later on so memorial service yakasheni. Niya rehearsa. Club act nje. Ini? Silungisela for mas performing ngoma. Angithi sivumelene na ukuthi ungeke usahang around kulama club zakho. Usuku wacabanga ukuthi uzokwenzani ngempilo yakho kulonyaka? Ha? Lalela la mfana. Wena kufanele ufune umsebenzi. Uzokwazi ukubhadalela izifundo zakho. Mina anginayo imali yokusaphaza. Baba, ingoma yami sayidlala ku radio khona manje. Yabona uma ngawuthola umsebenzi, mina ngizokufunela wona. Lapha engisebenza khona, imessenger iresignile. Baba mina ngifuna ukuba imessenger. Ucabanga ukuthi kuyadlalwa wena. Yazi ukuthi yini inkinga yakho? Yonke into onayo uyinikelwa ngeplate. Kuzophela lokho namhlanje mfana. Ngiyakhamba kwanjesi. Nangibuya la, ngikutholi la. Kulungile gogo. Sawubona gogo. I guess uyilungisile TV ne? Nganoma akasafuni ukuthi ngiye ku-matric dance. Silazi. Phela ngivunyelanga nokuthi ngiphumele nje ngaphandle. Mara ngithi yaza ku-memorial kasheni. Wrong. Nganwami, it's just a memorial. It's not like we're going to another nightclub. Nganoma wazi ukuthi kushube kanjani la endlini. Anyway, kumele ngistudishe nawe. Yo, nganwami. Yazi mina whether ngiyafunda or angifundi, angeke ngize ngiphase. And besides, if I get my matric, how's that going to make me a better dancer? Indiwe yazi khuluma inyongo nje. Kumele ufunde. Love, life is too short. Bekusheni ukuthi yena uphelele kuphi? Azini wena, uzofana nobafana, you have nothing to lean on. But the memorial is just a couple of hours. Futhi na uzwelo kubafana. Uyakudinga. Can I be honest? When have you never been honest? You have to start ukusupport ubafana. Otherwise uzothola omunye umuntu ozomsupport. Yes. Okay, ngiyabonga. Speak to you soon. Bye-bye. Look at this. Makeup counter girl turned TV star Ayanda Ngcebe is in tears for most of our interview. She says we fell in love deeply and suddenly. Mosu Ayanda uthekimi uShay no Bondi babajola. Boni akashadileni. Of course. Mhlawumbe uShane ubethandana nabo bobabili. Ashintshe subject. Hey, hambe kanjani umdlalo webhola? Okay. Kunjani Sandra? No, Mrs. One. You know what? Yeah, sure. Athi ngihambeni. Okay, sis. Sizwa kanjani? Ngizoba right. Nayo lento izodlula. Ndiyakubona uba sawufunda nephepha. Ushene bese hlukene noBhoni. Kodwa ndiyakucela ungincede ungaxoleli umuntu ngalento. Lo muntu ngumfazi womuntu. Umyeni wakhe. Of course. Umsebenzi wami lo bendiwenza omnye. Ndiuyekile. Okay. Ngibonile la ephepheni basho njalo. Thabane. Ndifuna ukufunda udirector. TV. Hayi, itraffic. Wi-TV. Bengicinga mhlawumbe ungandithathela novinoli. No ways. Thabane, please, ndiyakucela. Bheka sisi. Lento le i-process. Okay? Khona manje usafunda ukupresenta ngithi. Kufanele ukuthi
ukujwayela upresenter, usettlishe kulowo msebenzi before ungacabanga ezinye izinto. Sorry. Dance move with you. All right. Alrighty. Nafana, don't you think they're a bit in your face, Njengan? Oh, unomona, ha. Umona wani? Ngoba ngijiva namanye amantombazane. Fanazi ngisenkingeni. Ungitshelile uLindiwe. Azangazi ukuthi ngiyenzeni, akafuni ukuthi ngiye nakumatric dance. Uzoya. Wazi kanjani? Yazini, usakwatile kwaManje. Isikhathi, Paul. Phela ngimcambela amanga bafana. That's the worst thing engayenza kugogo. Yazini, ku-grand. You don't have to come to a memorial service. Azini. Angeke ngizwe ngayo. Ngiyeza. Right. Grand. Ka nnete o hloka ho tshwarisa batho bana ba o sebedisetsa ho rekisa dipampiri tsa bona. Ke re le di-posters di tletse mona tseleng. So o tjho jwang ha o re so ntjwetse mona o ba qalle ntoni o itse Shane ke boyfriend ya hao akere wena mama Shane O tsebang Mashaba? ke tseba eng ke tseba ha o ile wa moleleka mona ke tseba le soka le kopanela kerekeng Ke na le mabaka ka, okay? a jwalo ka eng Ayanda Jwalo ka ho publicize mosebetsi wa ka Mashaba. You know what? That's sick. Gape go na le Boni. Boni? Nkomo. Yena no Shane bebethandana. Unyetsu. Ne ke re ke a mthusa fela go baballa lekunutu la gae. And then wena waswenka kangaka uyapi? O tjho jwang? Ke a memorialeng. Oh please. No sa metsi le go mo tseba. Yazi ngazi noma ngigqoke kahle yini. Hayi wena namhlanje mabhebeza utswembu umonga. Yabona lo Shane bekazokuchazeka kabi. Akubona uzilahlele kahle. Hawu, qaleni uba expect uShane wena. Bonga amazi nokumazi futhi. Yaqoba sister, amtshele lapho Venus. Paxton Marienzane. Ngiyabhema izolo nje kuphela. It makes the world a better place, baby. Abe ne respect semlindelweni. As in Venus, tshela Sharak ngazongiphaphela yazo. Arawazi emakini nonke ngenyawo ngazongijwayela nini. Masihamba ngale singamane size sifikele ekuqala lapho siya khona. Ngana mara ngigqoke kahle yini? Lindiwe. Siza ku-memorial service. Akuse-fashion show. Ngiyazi mara kuzobe kunabantu be-newspaper nama-magazine. Kumele ngibukeke yazi. Fanaza kumelanga sike la. Ngicela sibuyele ekhaya tu. Baby, sofa lesi uShane mos. Ngicela ukuthi singene tu. Jabula ukuthi nje nizile yazi. I'll see you later, ladies, eh? Amanda. Yeah, to be honest, I just wanted to mangaphela ngizoba right. I told you, if you go back on that stuff, then it's over. Baby, I'm not back on it. Oh, Shane, whatever. We're thinking I could get us. Baby, please.
Ngisazathanda ukunibonga nonke for coming here and sharing your time with us. Ngizocela nje abangani bakaShane ukuthi beze la estage and say, what's in their hearts. uShane wayeyintandane. We were his family. The people that, whose lives he actually touched. Ngiyabonga. Abantu bamaphepha bazigqibele entweni yokuba uShane wayengumuntu onjani. Wayeyiparty animal, esitya drugs, ebeluphawu lwesizukulwana esonakeleyo. Kodwa kuthwani ngoShane? uShane wayintandane kuwo wonke umuntu. uShane okhathalayo. uShane obekwenza uhleke, okanye uShane obekwenza ngamanye amaxesha ufuna ukumqhwaba ngempama. uShane ubethandwa nguwo wonke umuntu. Yiyo loo nto ebisenza ukuba sicofa-cofa i-channel zethu eTVini ukuvila izwi lakhe nokubona umsebenzi wakhe. Kanjani Lalava? Singahamba mosibayithunga umsosiye emsebenzini. You're joking, right? I'm not joking and you know it. Get out. uShane bengumuntu othandekayo kakhulu. Kwaye bethandeka lula kuba kaloku bebuthanda ubomi. Nake ndiza kumkhumbula ngolo hlobo. Hayi njengomuntu otya iziyobisi, kodwa njengomuntu obengenaxhala lanto. Don't believe all that TV stuff. At the end of the day, we all just scared. And anyway, fame doesn't put food on the table, ne? Yithi ebesifakela uShane pressure ukuthi uShane ahlale eclean angawathatha ama drugs. uShane waze wayowathatha in secret. Kumele thina sibambisane izandla silwe nayo inkinga yama drugs. Intsha inayo inkinga yama drugs and angeke sikwazi ukublame uShane. Kumele thina sithathe responsibility nathi sibambane izandla silwe nayo lenkinga. Do you want to say something? Akusiqinisa ukuthi Shane bengekho into bekangayisabi. Wakhuluma nami ngaphambi ukuthi afe. Engiwonesha ngehype, ibling, nento ze life nje. Uzowasho nake mfuthu ukuthi he had a hole in his soul. Isebenzisa wona ama drugs ukuthi avale leso sikhala leso empilweni yakhe. I-right lento leni imile ufuna ukuyenza ukuthi ukhulume ngayo le ndaba. noShane abeka ngajabulela lento leyo. Akashonelanga mahhala. Sonke singathola isifundo from lento eyenzakele kuye.
was thinking, Yeah? let's just take this boy. I like him. Alright, futhi muhle uzoba right ngisho screenini ngitshile nje. Wait so shameless. Uamaka uri girlfriend yakhe gore ba be le papiri. And wena waze lapho uba beningeke girlfriend yakhe. Unosomotsebe le go motsebe. Mhlambi nawe ubungamazi le ndlela ubucuma umazi ngayo. I loved him. Mina ukuthini ngalonto? No, wena laba first ke. No, Prince. masishila bana masi ke. Sha. Sengenzeni manje? Ngiyangasabi mfana sondelana. Ufuna umthethisa futhi? Oh, come on, and you got that bad. Well, only from tomorrow though. Kusasa. Yeah. I-job yetshisa eyakho if uyayifuna. So you can come by my office and collect a contract and a schedule. Good luck, yeah? Sukubona. Sure. Oh. Oh, the boy. Ayo. Prince. Yes, Sipodlamin. I'd like to do an interview with you. Prince? Are you okay? Prince, are you okay? I'm confused, boy. Ngisazi kwani sitha ubani umngani. Ngoba kacado lodla futhi abantu ababenyuza boy. Mara yazini, shele nazi ukuthi indoda ekwazi umkhosi wayo. Zobuya, zovuka sopholisa lenxeba. Fele for boy. Wonke umuntu uyadeserve a second chance. It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure on my fans bigger than us. Politics act the game to me, the bigger than us, bigger than us, show bigger than us. It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure on my fans bigger than us. Politics act the game to me, the bigger than us,